Yangani zakwethu ukuyishuba ke yakhe uDr. Khehlelezi kanye ke noKing Bhaka njengoba ke bethembisene ukuthi kufanele behlangane eringini ngomhla ka-1 kuvezwa okuningi ke njengamanje njengoba uKhehlelezi eveza izinto eziningi ezifakazela ukuthi yena izinto azenzayo usuke siza abantu noma ke izinto azenzayo zisiza abantu. Akasona scam, akusho mina, kusho indlela yena eveza ngayo nabantu futhi abachazayo abashongo ukuthi bathengiwe noma abathengiwe. Ngifisa ukuthi ngizuvula akho emva kokulalela le video elandelayo ukuthi ngempela abantu bathengiwe noma abazange beze bethengwa. Mina nawe enza sure ukuthi usulikeile wasubscribe bese uyilinda ivideo iziphele ebese uyakhomenta laphana ngasekugcineni. uKhehlelezi uveze abantu okuyibona abafakaza ngayo babonga izinto abenzele zona njengoba ke evela njengenyanga kuyiyona ehamba phambili ey'nkundleni zokuxhumana kanti-ke kwezinye iy'ndawo futhi uvela njenge-scam. Mina nawe mlaleli wami asihlangane kwi-comment section uma kuphela le video elandelayo. Ayi sanibona. Ayi mina ngeke ngize ngiqamba manga. Angeke ngize ngiqamba manga. Umfundisi uKhehlelezi wangisiza kakhulu. Hayi angifuni nje futhi ngize ngiqamba manga nje phambi kaNkulunkulu. Angifuni nje ngiqamba manga. Wangisiza ngamazi esontweni lakhe. Esontweni lakhe Verulam. Wangisiza mkhulu and mahala. Ngangifa inyawo. Wangisiza angazi noma ufakazi angazi noma ngizokwazi ukuthi ngenze video yami ukuthi ibonakale la esicathulweni sami la phansi uthi ngikhumule uthi ngikhumule nakho kusele nazi inyawo zami lezi ngishayekile kakhulu yabona namanje sekuyabodla so umuntu engakhuluma into angayazi umuntu uma umuntu nje bofuna ukukhuluma into oyaziyo nayi proof ku video uma umuntu nje bokhuluma nje uma umuntu nje nakho pholile manje so uma umuntu nje bokhuluma nje into eyiqiniso nje lokuphika iqiniso leli ngilishoyela zonkulunkulu yebo sithelo sika Jehova Verulam ila angihlolela khona wangitshela futhi ukuthi usazophuma uhambo usazophuma ungene ibhedlela abale angihlolele asho abantu asebashona ekhaya uyabona zonke lezo zinto lezi ababize ngamagama ebazelaphi abantu abaleke kweNewcastle ngila eThekwini. Hayi kahleni madoda, kahleni bafethu, kahleni mina nje mkhulu nje ngithi ngiyabonga ngiphakamisa isandla kuwe. Ngisafika futhi ngelinye ilanga kuwe. Ungakhathazeki mkhulu, ngizobonga the way owangisiza ngakhona. So abantu nje umuntu nje ngiyayizwa bagxeka mkhulu yiqola yonke leyo nto so so mina ngumfakazi nangu ngoqala ngiyabonga kakhulu ngiyabonga take it or leave it iqinisela zonkulunkulu leli sanibonani ubongane nikhuluma naye ubongane kuzwane ngihlala la eMontclair njengamanje kodwa ekhaya ikavini ngikhulele nje kavini emakhaya isemthwalweni hayi mina ngithi ake ngiphakame la njengomunye wabanye abantu abasebeke basizakala kuyena omkhulu uKhehlelezi. Ngisengisizile nje kakhulu yabona ngoba ngiya khona ngiqala ukuya khona esigodlweni sakhe izinto zayibhede impela zingahambi kahle kodwa ke ngathi mengifika lapha ya first day nje ngiphumile khona ngoba wafika wangihlolela wasangitshena ukuthi kuzomela ngilungise into engakanani ukuze ngizokwazi ukuthi ngisizakale. First day nje ngiphumile khona ushintsho ngalibona kakhulu emva kwalokho na imali le ekwakuthiwe kufanele ngihlanganise yokuthi ngisizakale iyavesa niyayihlanganela nje yabo ngaphindela ke naye nangembala wangenzela ke lokho wayekufanele angenzele kona izinto zaqala zashintsha njengamanje kuningi engingakubala but
nje engakusho ukuthi mina ungisize kakhulu, uyabona ukuningi angisize ngakho. Ngiye ngithola ukuphatheka kambi-ke uma uzwa kukhulunywa amagama athize angalungile or abantu becomplaina umuntu wena owasizakala kuyona, kodwa futhi ngibuye ngithi kusho ukuthi mina ngaba nenhlanhla ngathola lokusizakala engangikufisa, uyabona. So nje mina nje ngempela wangisiza kakhulu umzo. Ngiyabonga. Sawubona mkhulu, unjani? Mina nguPhilisiwe wakwaSibisi eMaritzburg. Cha, nginobufakazi beproduct yakho. uSlay Queen ungisizile. Unyawo lami lapha phansi lokwa right kade lihlale lifudu alake lamile isilonda. Kade lihlale livuvukale ngaso sonke isikhathi, kepha manje sengiphuza uSlay Queen lavele lehle luphele linya lubuyele lube normal. Hayi mkhulu, ngithi hamba phambili, ngithi phambili mkhulu, phambili insipho, ngize kwinsipho, isimanga sensipho mkhulu. Angazi senze imanga. Ngikade ingane la emsebenzini, ngitshela ukuthi nje mkhulu ngigeza kube mnandi. Ingane zinginamathela into ongakazi uyibone, ngize ngishawa amahloni ngithi nenkosi yami bazothina abazali bazo mase zingithanda zinginaka kangaka. Ukulunywa la kade ukulunywa nje ebusweni, make ngageza nje mangigeze iproduct yakho nje mkhulu, ngeze ngensipho, ngigeza umzimba kuphela ukulunywa la emashiyeni naseyinkopheni konke. Hayi mkhulu, ngithi mina hamba phambili, ngithi nje phambili, ithi inkosi zikusize njalo phambili. Mina nguPhiliwe wakwaSibisi kaNoshezi eMaritzburg, ngisebenzela la eGoli. Ngiyabonga mkhulu, ngiyabonga kakhulu leli thuba. Molweni Wilson kaKoda uKhehlelezi. Mina ndadibana naye ku YouTube interview no DJ Sbu. Hayi nyani ndiyamvuma Dr. Khehlelezi, ndiyamvuma nyani, ndiyamvuma mna. Hayi yasebenza into zikababa uKhehlelezi. Ndaqala nami nga-order kuMr Khoza ngapha eKapa ngoba ndihlala apha eGeorge, ngapha eWestern Cape eGeorge. Ndimane ndithumela izinto ndiyozilanda kaPep Stores. Ziyasebenza, insipha yezimanga, zininzi izinto ezi. Last year this time ngengaphelela ngumsebenzi, almost this time ndaye eCape Town ndayohlola. Wachaza uKhehlelezi ukuthi yonke into yami ndayibona, yonke into yami wandichazela yona, into zikatatam, ilifa likatatami, into zenjalo. Ethetha nyani, ndazibona uba hayi zonke into athetha nyani. Ubiza nefani katatam uJacobs, wayichaza yonke le nto yam, imali zam neka ndizifumane. Qha ngoku ingxaki ngoku ndisaphelelwe njengomsebenzi, andikaphangeli okwangoku. Ndifuna nami bendidibanise imali noko kwaye mfane lo msebenzi, mfane lo ntlahla. Naloo mali ke ndisayilindile kodwa ndiyayazi iyeza, ithemba likhona, iyeza le mali yam libibone ngokuba uKhehlelezi. And bendifuna nami ndiqale nami ndiphinde kona ndizohlola kwakhona eCape Town xa sendinemali erayithi. Kodwa ndiyamvuma, bendisithi ngelinye ixesha ndiphangela kulaa ndawo ndandiphangela kuyo, emveni uba ndawuhlukela nomsebenzi ndafumana umsebenzi omunye njengoba bendithembisile uba mandisebenzise ii-products, ndawufumana nyhani umsebenzi last year. Ndenza ngolo hlobo, bendisebenza noMagic Oil. Xa ndifuna into zam zabheka ukuthi into zam ndicele uba abandifakele into ii-order ezi-extra ndizithengisa, ndobe ndinemali kakuhle. Last year ndimane ndiyothenga qho, ndimane ndiorder. Qha ngoku kwangoku ndisaphelelwe njengoku andikabi nazo ngoku ii-products okwala ngoku because andikabi namsebenzi. Kodwa xa ndizisebenzisa ziyasebenza nyhani. Ndiyamvuma uba uKhehlelezi Koda apha eGeorge. Enkosi bantu, mthembeni uba uKhehlelezi, Dr. Khehlelezi uyasebenza nyhani. Sibone ngamehlo wam mna into zakhe. Qha le nto uba kwangoku ndiqibele ndala ukusebenza ngoba ndikakwazi ukuorder ngoku. Kodwa ndiyazi iintikelo ziyeza, into zam, imali zam ziyeza. Ndiyanceda ngoba uKhehlelezi. Ndithi enkosi uba uKhehlelezi, enkosi kakhulu Dr. Khehlelezi, undidolisile nyhani. Imisebenzi yakho ndisebenza nalaa mpepho yakho. Zonke into ezininzi into ezisebenzisileyo. Ndithi enkosi uba, ndithi enkosi kumsebenzi yakho, amandla wakho, enkosi. Sanibonani, igama lami nguThindi, umkhulu wangisiza kakhulu. Nangishiye enyaweni kodwa sanje ngifike umoya oshisayo. So ngingahamba
ngafika ngageza, azange ngiphinde ngiyizwe lento leyo. Ngangingalali ngisho ebusuku, kodwa manje sengiyalala, ngiyabonga uNkulunkulu, amandla unawo uNkulunkulu. Sengathi uNkulunkulu angakwandisela. Amen. Ngizobulisa-ke mina-ke uzothi like ngithanda ukuthi-ke kusebusuku ndithi cha sicabanga kuthi kudede kumnyama kukhanya. Ngizothetha ngomkhulu. Umkhulu umuntu onceda abantu. Mangithethe ngami ungincedile kakhulu. Manditsho njani? Ngithi ungincedile ezintweni ezininzi. Ngizothi ungincede njani? Okay fine, emsebenzini nangingafunwa, nangabantu bengandithandi, ndifakelwe isichitho, ningavani nefamily yami. uKhehlelezi wanginceda, wandixelela le nto ebesengixele yona. Umama wami ebeseyazi ngaphambili, ebefuna ukuthi aqinisekise ukuthi umama ngumuntu omhlophe, but akakholelwa kwezinye izinto, kodwa ke kwezesintu uyakholelwa. uKhehlelezi ayingumuntu mandithi mhlawumbe-ke uba nicabanga ukuthi ungutsotsi, ayayi ngotsotsi uKhehlelezi, uyakwenzela into uyibone. Ndiyibone phaa kum. The first time ngaye ngayohlola, the second ngahamba ndaya-ke ngoba efuna ezo zinto ebesifuna ngazisa. Mangibuye wanikeza izinto zami, ngazisebenzisa ngale ndlela akiyalela ngayo. uKhehlelezi after that ngicedile, I think ndithe mandingene emsebenzini ndabona imanager imbiza imxelela about into ezenzekayo la emsebenzini, ukuthi kufanele ukuthi wena ndoxotsha ngoba une-attitude, awukwazi ukukhuluma nabantu, awuthandeki abantu. Ngaza umuntu wesibini kusiswa cleaner, it's a cleaner, usave. Wathi lo sisi kum, singathi ulifakele isichitho. Nathi no, angafakelanga sona. Sukuthi wena uma ucebisa izinto wenze ibe ngathi kunento engenzileyo. Mangizihlangula kunyanzeleke ukuthi ngisihlangulile. If wena ubuyazi into engenzileyo kum, uzoba novalo lodwa. uKhehlelezi uyanceda, angeke uye uthi uye kuye uzisole. Akafani naba babiza imali, into zabo zingabonakali. Ningambona nje uthanda abantu, uthanda ukuhleka, unothando ebantwini. Ngibulela le nto yoba uThixo nezinyanya zakokwabo nezinyanya oodadomkhulu bakhe bekwazile ukumvikela ukuthi akwazi ukufikela thina, ngoba wenziwe akwazi ukufikela thina. Ngiyababona abantu bayathetha ngaye on-TikTok, bathetha kakubi ngaye, bemhlasela. Ngithanda le nto yoba u-proud ngaye and akawiswa ngabantu. Nokuthi ungakhuluma, yena uyaqhubeka, uya phambili. Wena ngeli xesha usamjongileyo, umjonga ukuthi udla imali zabantu okanye wenza yonke into, okanye le nto ayenzayo i-fake. No, wenza into ebonakalayo, ngiyibona phaa kum. Ukuthi mamkhuluma, ukhuluma uKhehlelezi, ukhuluma ngentombazana yento esizweni. Umfana okwaziyo ukuthi akwazi ukulungisa izinto zabantu. Nomntu lwana into zakhe ziyasebenza. Mina noba ningathi ningakhuluma nithi abo ulwazi nisebenzisa, even nasekhaya besengcono bayamphupha, bayakhuluma nami nanjalo ukuthi makana nokuthini into zakhe ngizibose. Ziyasebenza bethuna.
kakhulu into zikaKhehlelezi nemithandazo nomsebenzi wakhe ngumsebenzi onamandla. uThixo tata azakugcina, azakukhusela, akupha amandla. Bonke abantu abacabanga ukuthi angeke uphumelele, phofu sewuphumelele. Ngithanda le nto uba into yoba angithanda ukuthi like ngithethe kakhulu ngawo. Izinto ozenzayo zinto zibonakalayo, ndiphilile and right. Kwezinye izinto ngincedile ngoba ifamily yami ibiseyisafara impilo yami. Sizoqhubeka kusiza kuwe. Sekhona into engisasihlanganisa. uThixo uzongipha amandla ngikhosele. Ndiyanqanela. Ngisecanga kwakho nobaba ngathi naye watch TikTok. Ngiyababukela abantu mabekhuluma izinto mara ngingathethi. Sometimes iividiyo zakho azikwazi ukustitcheka cause you already uzivalele ukuthi zingastitcheki. If bezistitcheka bengizokhona ukukhomenta mawukhuluma. Ngibona isiqiniso phambi komsibo kaThixo. Kungokuba iividiyo zakho uKhehlelezi azishare, azinashare. Inkosi. Hey sabona mkhulu, bamufakazi kunge magic oil. Ngaqale ngakuphupha ngathi sepa ufaka isandla ephaketheni uthengeze nedosho ungifakele umuthi wenhlanhla. Hayi ngathi ngikunikeze le dosho. Kanti ngalezo zikhathi vele ngangivele ngihamba isonto. Mangifika esontweni ngathenga umagic oil ngiyakhumbula wase special no 300. Bese ngiyawuthenga lapha eVerele. Ngawusebenzisa ngiyagembula uHollywood. Ayingathi ukuyina kwaze kwabe kabili mkhulu. Ngawubona lapho kamandla magic oil ukuthi cha no fanele ukuthi nami ngikuvuma ukuthi hayi cha unazo izinto ziyasebenza. Thokoza gogo. Ngimi Dr. Khehlelezi. Ngibona manje le video yakho la ka TikTok ngoba uthi asenze ivideo nyana. Nami ngisiza kakhulu ukhehla lami. Ngifike lapho, ngangifike ebandleni lakho. Ngize ngiqala ukusizakala. Cishe nami sengizamile la ngingakhona. Kodwa la ngikhona manje ngokusampilo ngiseLimpopo. Lana sithinda. Abaningi bayakwazi abanye sithi arimeni na sehona. Ngokusampilo ngikhona khona. Abantu abaningi kufuna bazi masiphakamisa ishoko lenkokoni. Kufuna bazi ngivuka nje manje ngoba sengivela. Sengithi nami angiphathi. Nami ngimuntu wabogogo nje kodwa khehla lami uyangikhumbula mawusangikhumbula. Ngabantu baningi mhlambe ophila nabo lapho angingazi noma usangibonani. Kodwa ngangifake kanjena nje cishe usangibona. Hayi cha khehla lami mangisiza uyaqonda nami ngiyasiphakamisa isandla lapho kulawo magama lo damane owasho. Noma sekuhlwile nje ngingazi kodwa uthi ngibeke kahle noma ngidamane ngiphume eqeleni. Hayi ngiyaqonda khehla lami. Hayi kuhle impela nami sengizamile ukubakhanyana ngibonile sowakhile nawo khehla. Ngiyabona man nami ngisazama kodwa ngiyabona kusekuncane phela nami ngiyangibona nami ngisemncane kodwa nami ngizawukhula nento yami yakhulu. Ngingasho njalo.